Wenzani ngempela, wenzani? Sesibhedlela lapha akhona ekhaya. Noma kuthiwa yini, singayikhuluma ngithi ekhaya kahle. Yini engaphinda yisho nje? Umile la ngathi konke kuhamba kahle. Nento ehlela uRivati wami. Akukho lutho. Olumehlele. Wena ukhona okwenzile kuye. Hey, shona umenzeni uRivati wena, ha? Mtshele umenzeni uRivati wami ngiphendule manje wena. Angenzanga lutho. Ngitsheleni wena. Ngithe ungifonele makukhona okungahambi kahle. Angikutshelanga lokho. Ukhohliwe yini? Ha? Ulethe intombazane yami la esibhedlela pho. Bekumele sazi kanjani thina? Ha? Bekumele sazi kanjani ukuthi intombazane yami uyisephi? Sesibonga bona omakhelwane abasitshelile ukuthi intombazane yami lapha. Iyona ndlela engcono sithole ngayo. Fanele ngenze njani ngawe ngempela? Kumele ngenzeni? Yakela ukukhala manje. Mengiloko ngikubuka kusukela umncane. Lokho kusangana kwakho angeke kusebenze la kumina. Njalo nje amaphutha kumevelo obala uvela ufuna ukukhala. Kalindi. Lila. Ngitshele kahle. Kwenzakaleni? Uphi uRivati yena? Dokotela. Indodakazi yakhe inesibindi. Yonke intombazane efana noRavita idinga usizo ofana noLila. Oh yebo. Ukuba kazange zamlethela ngesikhathi, isimo seRavita ngabe sibi kakhulu. Dokotela. Unjani uRivati manje? Usengcono manje. Ningangena nimbone. Kodwa ngiyanicela, ningakhulumi lutho ezomphatha. Yebo dokotela. Ma, ula. Rivati, ngabu kahle. Rivati. Unjani kodwa mntanami? Unjani? Ngabu kahle? Uzizwa kahle? Ngasakhathazeki kakhulu, ngasakhathazeki. Konke kuzolunga. Sazi konke manje. Bese kuphi kodwa isidingo sokugqoka lamabhengela? Uma ngabe ubufuna ukwafaka, ngabe ungitshelile, ha? Ngabe ngikusizile wafaka ngokwami, ngabe kube bengikufaka ngokwami, ngabe ulimele, ha? Akubuhlungu kakhulu? Ungani ucelelo wakufaka? Ayikho nje into akwazi ukuyenza ngendlela. Kalindi kungani ukhulume kanje? Ulila kayenzanga lento ngamabomu? Ngazile yazi. Ungani ungathathi ihlangothi lendodakazi yakho? Ini? Uyabona la? Uyabonani? Uyasibona isimo sendodakazi yami noma usiboni, he? Iphutha elincane lonke leli. Awumbuke nje. Uma kukhona okwenzakala uRivati wami ngenxa yakho, hey, uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwani? Ngiyakuthembisa ukuthi ngizokubonisa amanyala. Ngithi makhona okwenzakalayo ngizokubona. Kalindi yini manje wenze kanje? Angithi ukulungile ngoRivati. Yini manje wenze kanje? Ha? Iyakele lento manje. Yini uganona nabo kangaka kodwa? Lila, uqamba amanga. Noma ngabe yini yenzekile, bekuyiphutha lami. Rivati, ungu-anti wami. Ungacabangi konke lokho. Wena azi nje ukuthi ukuthanda kangakanani. Kuphela nje into kumele uyicabanga. Uyakhathalela, kudlula wonke umuntu. Kudlula yena uqobo. Uthanda nalo ngawe, ilona lenza ukuthi angithethise kanjena. Ngaphambi kokuthi ufune ukuzibulala, bekumele ucabange yena kuqala. Lila, bengingacabangisisi ngalesi sikhathi. uVikrandi
ubebeka impilo yakhe engcupheni ngenxa yami. Vikrant ubezolimala ngithi Lila uzoba kahle. Rivati ima. Makhona kwenzakala kwengekwazi. Rivati buka, ayikho into ezokwenzakala ngikhona la. Uqala nje ehlisa umoya, thula. Phola ehlisa umoya. Uvala amehlo akho ehlisa umoya, yonke into izohamba kahle ngiyakutshela. Ehlisa umoya. Wena Vikrant ngizokuthola mfana wami. Namhlanje ngenxa yakho umsisi wami cishe walahlekelwa impilo yakhe. Ngeke ngiphumule ngingakakuthumela ejele unompheli. Mnumzane ngikwekelele. Mnumzane Ungakwenza kanjani lokho? Ngiyacela mnumzane. Cela ngeke. Uyisilima ngempela wena. Amahlone ngalento. Mnumzane. Mnumzane, Yebo khuluma. bekumele ngihlangane nomseshi ukuzovula icala la. Nangu yale. Awuphoxile nje. Awunawo amahlone ngalento. Cela mnumzane. Yo, ungangishayi mnumzane. Uma ngikuyeka yini enyozoyenza? Yini enyozoyenza? Yeah? Yey, uzalanga kithi, uzonuka bezintombazane. Awunamahloni. Unuka zamantombazane wena. Yeah? Mnumzana. Lalela la, makwenzeka ukuthi uphinde uhlukumeze umuntu wesifazane ngizona isiqiniseko sokuthi awusophinde ubonane nomunye umuntu wesifazane. Siyezwana? Ngifuna uyizwe kahle lento engitshela yona. Yo. Mnumzane. Ungangisiza kodwa mnumzane kunensizwa la ehlupha usisi wami kakhulu nje. Ulokozingile udade wethu ngisho eshadile nje. Namuhla impilo kasisi wami besengcupheni. Ngicela ungawuyeki lo mgunda tshani mnumzane. Ngiyacela ngicela umlungise. Intombi enhle njengawe uma ngaphathekile kahle ubuhle bayo buyebushabalale njengamazola ucabanga kanjani? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.